Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhome komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The time that you went to 0 on 2, what is that time? 0905. On the 20th? On the 20th of June. At that time, there's no messages. Ukuhlala kwesigcawu esilalele isikhalo esifakwe ngomengameli wamajaji e-Eastern Cape uMahluleli uSelby Mbenenge namhlanje besilethe ungoti wezokuxilongwa komakhalekhukhwini ngenhloso yokuthi acacisa lesigcawu ngalokho akutholile engcingweni. There's a benchmark that has to be reached to qualify as fair discrimination under Section 9.2. I-Democratic Alliance ithi umthetho wokuqasha ngokulingana umthetho ocwasa ngokobuhlanga kanti leli qembu lizomangalela uhulumeni kanye nongqongqoshe wezeyisebenzi ngalokho elikubiza ngokuthi umthetho ophambene nomthethosisekelo. Once we have maintained a fleet like this, we are capable to maintain the losses below 13,000, which would give us a comfortable winter in the same way as we have experienced last year. I-Eskom ithi akukho ukucinywa kogesi okulindelekile kulobusika. Isikhulu se-Eskom uDan Marokane wethule uhlelo lwe-Eskom lobusika namhlanje. Mbukelisi kubingelele Eskom indaba yenza kusihlwa igama lami noXolo Mamtshali wakwamwali sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Sithanda ukwexwayisa umbukeli ngokuthi lo mbiko olandelayo uqukethe amanye amagama aphathelene nezocansi. Ukuhlala kwesigcawu esilalele isikhalo esifakwe ngomengameli wamajaji e-Eastern Cape uMahluleli uSelby Mbenenge namhlanje besilethe ungoti wezokuxilongwa komakhalekhukhwini ngenhloso yokuthi acacisa lesigcawu ngalokho akutholile engcingweni zejaji uMbenenge kanye nommangali uAndiswa Mengo. Obekubhekwe kakhulu ngobufakazi bongoti okwazi ukulandelela imininingwane equkethwe komakhalekhukhwini bekuwukuthi akhanyisele lesi sigcawu ngemifanekiso yezithombe ephathelene nomkhuba wezocansi okusolakala ukuthi zayithunyelwa ngeWhatsApp phakathi kwejaji uMbenenge kanye noAndiswa Mengo oqashwe njengomabhalane enkantolo ephakeme yaseMakhanda e-Eastern Cape. You will see on the left hand side there's two stickers from it's of a pornographic nature. Now, when the complainant testified, she indicated that she received those stickers from the respondent, and the respondent is disputing that he has forwarded to her. Unfortunately, when a sticker is just saved into the gallery and the original message is deleted, then there's no way to determine the origin. Einsolweni zokuthi ijaji uMbenenge lathumelela umfanekiso walo wesitho sangasese labe selicela noMengo ukuthi athumele esakhe isithombe ungoti uMola uthe akatholanga lutho ngalokho. Can I ask you to go to your software and search on the 20th of June if there was around 9:05 if there was any message sent or message conveyed, exchanged between the JP and Ms. Mengo on the date. The rest of the messages on the 20th of June is late at night, yes. Past 10 at night. In other words, there was nothing during the day? No, not saved to the device, no. Yes. Between what time and what time? Between... or the time that you went to 0 on 2, what is that time? 0905. On the 20th? On the 20th of June. At that time, there's no messages. Lesi sigcawu sizoqhubeka ekseni kusasa ngokugamanxa kwehora lesishiyagalolunye. Luqhubekile namhlanje inkantolo ephakeme yase-Free State udaba olumayelana nenkontileka yegidi ezingama250 zamarandi njengoba nje bekunesigcawu esicubungula ukuthi uMorwadi Cholota ukulungele yini ukuquliswa icala. Inkantolo ephakeme ehleze Free State ibambe isigcawu esicubungula ukuthi kulungele yini ukuqulwa kwecala odabeni lwenkontileka yokususa uphahla lwejeboya nokuyinkontileka yegidi engama255 zamarandi. Cholota ngumsolo we-17 kuleli icala phonsela inselele indlela abuyiswa ngayo kuleli ngoncwaba nyakenye ngenkathi esemelika. Umshushisi wombuso upheka ufakazi wombuso ngembuzo mayelana nokubuyiswa kaCholota. The events of the 23rd of September 2021, how long was Cholota with you?
And upon the conclusion of that interview, as well as the taking of the warning statement, how did Mayor Chiloto leave the embassy? We approached the ambassador at that stage to thank her for assistance, and then there was a request from Ms. Chiloto if she can take a picture with the ambassador. Ufakazi wombuso ukuvezile ukuthi kunembuzo ayingafuni ukuyiphendula uChiloto nokuyimbuzo eyayimayelana namaphepha ababemnikeze wona. During our questioning of Ms. Chiloto, it became apparent that she didn't want to answer questions directly relating to the documentation that we presented to her. Kufikwa kulesi sigaba nje ingoba uChiloto ubaluleke ukuthi umbuso waphambukisa iziphathimandla zaseMelika ngokuthi umchaze njengomuntu oyintswelaboya. Kusenjalo uChiloto wayengumsizi kalowo wayengundunankulu wasesifundazweni iFree State uAce Mahashule. I-Democratic Alliance ithi umthetho wokuqasha ngokulingana wumthetho ocwasa ngokubuhlanga. Leli qembu lizomangalela uhulumeni kanye nongqongqoshe wezeyisebenzi ngalokho elikubiza ngokuthi umthetho ophambene nomthethosisekelo. Iqembu i-Democratic Alliance lihlela ukuphonsela inselele umthetho wokuqasha ngokulingana enkantolo ephakeme iNorth Gauteng ngelithi ubandlulula imiphakathi ethathwa njengeyidlanzana ikakhulukazi ye-Western Cape kanye nomphakathi womdabu baseNdiya KwaZulu-Natal. uHelen Zille ongusihlalo wesigungu esiphezulu seqembu uthi lo mthetho uzofadabalisa umnotho uxoshe nabatshali imali. You can't just do anything in the name of redress and claim it is fair discrimination. There's a benchmark that has to be reached to qualify as fair discrimination under Section 9.2. And this Act fails that benchmark test 100%, we believe. And that is the primary constitutional argument that we will be making in court. Yize kunjalo kepha umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uyaphikisana nalokho ngelithi Democratic Alliance uhumusha ngendlela engelona iqiniso umthethosisekelo. uRamaphosa uthi lo mthetho kuhloswe ngawo ukuvala igebe longalingani okwadalwa umbuso wobandlululo futhi usize ekuguquleni izwe. Our constitution very clearly and very carefully, because what we are seeking to do is to transform our country and to ensure that what apartheid bequeathed us is something that we correct. So the Employment Equity Act is aimed at doing that. Kusasa kulindeleke ukuthi lube sezithebeni zenkantolo lolu daba. I-Eskom ithi akukho ukuhamba kogesi okulindelekile kulobu busika. Isikhulu se-Eskom uDan Marokane wethule uhlelo lwe-Eskom lobusika namhlanje eMegawatt Park. Uthi ke kungase kufakwe uhlelo lika stage 2 lokunqanyulwa kogesi ikhawu uma ngabeke ingqalasizinda yohlelo lobusika idla u15,000 megawatts. Uphinde ke wexwayisa ke umphakathi ngamakhebula ogesi angekho emthethweni. Ugesi usuhambe amahlandla amahlanu kusukela uqalile lo nyaka. I-Eskom ithi lokhu bekubangelwa ukuhluleka kwama-units ogesi kwezinye izikhungo. Isikhulu se-Eskom uDan Marokane uthi amaphaphu phansi kulobusika. Uthi amathuba mancane kakhulu uma kuqhathaniswa ingqalasizinda yakulonyaka neyangonyaka owedlule. At worst, 15,000 megawatts, the frequency should be within 21 days. We are very comfortable that with the plans that we have and that we're pulling through, we should be able to stay within the 13,000 megawatts. Lesikhungo sithi sekube khona ukwehla kokuphela kwamandla ogesi kungazelele umuntu isikhathi eside manje. Kanti nohlelo lokuvuselela ingqalasizinda lwesigaba lesesihlanu luqinisiwe kakhulukazi ezikhungweni iCoburg neMedupi. The key focus for us now, the last unit to come in is the Medupi Unit 4. So we are busy with commissioning. Actually, the team was briefing me earlier on. So the target is to get that unit online this month. I-Eskom ithi ukuqhunywa kogesi okungekho emthethweni kusayinkinga engaphazamisa ukusebenza kogesi. Ungqongqoshe wezamandla nogesi uDokotela Kgosientsho Ramokgopa uthi i-Electricity Regulation Amendment Act isiphasise ukusebenzisana namabhizinisi azimele ukuthola isisombululo senkinga yamandla ekusasa lakuleli.
It's a major achievement. It talks to the liberalization of this space, the reforms that President Ramaphosa announced as part of the broader package of the Energy Action Plan. You remember it had 5 outcomes. Now we are delivering on that. Njengoba lesikhungo sibungaza inyanga yokonga amandla, umphakathi uyanxenxwa ukuba usebenzise ugesi ngokucophelela. Uhulumeni uyibophezele eqinisekiseni ukuthi imali yesikhwama soxhaso i-Transformation Fund isatshalaliswa ngokulinganayo njengoba kuhloswe ngayo ukuxhasa amabhizinisi abantu abamnyama emnothweni nokusekwa kwamakhono ezobuchwepheshe. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile lethule inkulumo yosuku esidlweni sasekuseni sosomabhizinisi ePitoli. Ungqongqoshe wezohwebo nezimboni uParkstow uvumile ukuthi ubuthakathaka abahulumeni bushiya amabhizinisi abamnyama ekhongathekile ngenxa yokuntuleka kwamandla ukuthuthukisa umnotho. An outcry that says the limitation on our side has been access to finance, it has been access to enterprise and supplier development opportunities. And yes, we've taken that criticism as constructive criticism, and it encourages us to ensure that we accelerate implementation. uMashatile ugcizelele ukubaluleka kwezingxoxo zokuthuthukisa umnotho okubandakanya wonke umuntu wathi nakuba sekuphele iminyaka engama-31 yenkululeko kodwa usemkhulu umsebenzi okumele wenziwe. This fund will serve as a catalyst for financial support, guiding organizations through crucial transitions and enable them to seize new opportunities that arise in the market. Osomabhizinisi abasafufusa bebethamele lezi ngxoxo ePitoli bakwamukele ukungenelela kukaHulumeni banxusa ukuthi yonke into yenziwe ngendlela nemali isatshalaliswe ngokulinganayo. What we are doing today here should have been the first gathering, the first issue which should have been addressed by the first cabinet of our republic. Umphakathi unxusa ukuthi uphawule ngohlaka lwe-Transformation Fund ungakafika umhlazi ngama-28 kwephezulu. A lot of these issues. Esikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ukuhlala kwesigcawu esilalela isikhalo esifakwe ngumengameli wamajaji Eastern Cape uMahluleli uSelby Mbenenge namhlanje besilethe ungoti wezokuxila ngokomakhalekhukhwini ngenhloso yokuthi acacisele isigcawu ngalokho akutholile ezincingweni. Khumbula mbukeli ukuthi izindaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Iphoyisa elihlaziya indawo zezigameko uBrandon Burgess utshele inkantolo ephakeme eseMgungundlovu ukuthi imbiko kadokotela ngophenyo lokuqala olwenziwa ngo-1976 mayelana nokukhothama kwenkosi uAlbert Luthuli ayihambisani nokulimala okwatholwa inkosi uLuthuli. Officer uBrandon Burgess ongaphansi kophiko National Crime Scene Management Unit uthi umbiko wokuqala ngokulimala kwenkosi uLuthuli ushayisa amakhala. Uthi kuningi okungahlangani ngalombiko kumbandakanya icala isitimela sasibheke kulo izingozi ezisemzimbeni wenkosi uLuthuli kanye nombiko wodokotela ababheka inkosi uLuthuli emva kokulimala kwakhe. Inkosi uLuthuli wayinengozi ekhanda kanti futhi wayiphuke nobambo. uBurgess uthi abakwazanga ukuthola isitimela okuthiwa sashayisa inkosi uLuthuli kodwa ke bakwazile ukuthola esifana naso. Lo mfanekiso wevideo wathatha ngesikhathi kubhekwa ukuthi ngabe yenzeka kanjani ingozi. Lo osizayo ngumnikazi wasisitimela lesi aphinde abe ngumshayeli oqeqeshiwe wesitimela. Unike ulwazi olunzulu ngesitimela lesi nanokuthi sisebenza kanjani. uBurgess uphinde waveza izithombe ezathathwa eGroundville. uBurgess ubuye ashaya amakhala ngeqiniso lombiko okuthiwa wabhalwa ngowazibonela ngamehlo ingozi mayelana nokugqokwe inkosi uLuthuli. Uthe encwadini efungelwe yabhalwa unkosikazi wenkosi uLuthuli baveza ukuthi inkosi yayigqoke isigqoko kodwa lokho akazange akuveze embikweni owayeshayela isitimela. How is it possible that an accident could have occurred resulting in these injuries?
The only way an accident could have occurred resulting in injuries similar to this is if the deceased, Mr. Luthuli, was walking in the same direction as the locomotive and not towards him. uBurgess uyaqhubeka nokuthula ubufakazi bakhe kusasa kwindaba ye-SABC ngo-Ayanda Mhlongo eMgungundlovu. Kuboshwe abasolwa abane abasolwa ngokunyamalala kwentatheli uSibusiso Ndlovu nonkosikazi wakhe abanyamalala ngoNhlolanja. Umsolwa wokuqala uboshwe ngoba waba owogcina ukubonakala eneyisulu. Abanye kabasolwa abathathu bona baboshwe emva kokutholakala nezingxenye zeimoto okukholakala ukuthi ezemoto kaNdlovu, kanti ke bathweswa amacala okutholakala nezimpahla ezebiwe. Izobanjwa kusasa eBloemfontein inkonzo yesikhumbuzo yamaphoyisa amathathu izidumbu zawo ezatholakala emfuleni Henops eCenturion. Lwa ukuthi abathandiweyo bayo sebezophumula ngokuthula kulandela ukuthi benzelwe isiko lokulandwa emfuleni ngesonto. Lemndeni ithi ukwenza lolu siko kuyinikeze induduzo. Umndeni kaLinda unethemba ukuthi indodana yawo isizophumula ngokuthula. My son, and as much as it is difficult for us, he's saying it is well. So we continue now with the arrangements, knowing that he is at peace wherever he is. We really don't know what exactly happened. We'd find closure on that as well, but it is well. Constable Kiamogetswe umchaze njengomuntu obenenhliziyo enhle. Umzala uthi yize kungelulwa kodwa ke sebeyaqala ukwamkela. She was actually everything. She was an angel at heart. She liked sharing. She was a bubbly person. She loved life. She was helpful, helping people. Hence, she actually chose this career because hers was to see justice prevail in the country. Kusasa kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo nezoqala libumbene ihora le-12 emini eBloemfontein. Abefundisi abavela emhlabeni wonke bahambele umhlangano webandla lamaRoma akatholika ngempela sonto njengoba kusele izinsuku ezine eqale ingqungquthela ezokhetha ozongena esikhundleni sikaPapa uFrancis obengumholi wamaRoma ongasekho. Umhlangano omusha womshoshaphansi okhetha umholi omusha wamaRoma ozoqala ngomhla zi-7 kuNhlaba eSistine Chapel lapho befundisa ababalelwa ekhulwini nama-33 abaneminyaka engaphansi kwama-80 bezovunyelwa ukuba bavotele umholi olandelayo webandla lamaRoma Katolika ngemuva kokushona kukaPapa uFrancis. I have great hope because I think that Pope Francis gave us an incredible legacy to follow, and I know that the Holy Spirit will be guiding the cardinals as they choose the next pope. I think it's really amazing. We're very fortunate to be in Rome at this time. So, yeah, looking forward to it. Labefundisi bazosebenzisa intuthu kaShemula ukuze batshele izwe ukuthi bafinyelele yini esivumelwaneni noma cha, kanti intuthu emnyama izobe isho ukuthi abakafinyeleli esivumelwaneni bese kuthi emhlophe izobe imemezela ukukhethwa kukaPapa omusha. I think Italians have become used to not having an Italian as Pope. There's been three successive non-Italian popes. So I think they've gotten used to it. And then another thing to keep in mind is even if a non-Italian becomes Pope, a non-Italian becomes Italian very quickly. And that has been shown, particularly with John Paul. Francis became Italian very quickly. Kube nomsindo wenjabulo eSt Peter's Square namhlanje njengoba bekufakwa amakhethini esakhiweni esingaphakathi eSt Peter's Basilica ezinsukwini ezimbalwa ngaphambi kokuqala kwalomhlangano oyimfihlo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sesikusho singena mahloni ukuthi isibhakabhaka sizosibona ngamehlo kuzo zonke indawo ngoba lo qhubeka libalele ikakhulukazi ebusuku namhlanje okanye inyanga singayibona kukho la singalindela khona ukuthi ke kube namafu kanti ke noma sihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa khona lo msingo obandayo uthanda nje ukuba lapha ngaseningizimu uthanda nje ukusikazisa ngamafu ikakhulukazi ke oguneni ngaseningizimu ikakhulukazi lapha ko-Western Cape ngale kwaloko lingabalela nje enkabeni uyongena kwaZulu Natal kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho noma ingakho khona
nje kwezinye indawo inkungu ikakhulukazi KwaZulu Natal eyasekuseni nje ngophambo Nhlamvelanga izoshabalala nje iqhubeke nokubalela kanti ke sihlabele phambili siyobheka ikakhulukazi amazinga phansi ebusuku banamhlanje kuyofika ikakhulukazi kusasa kusempondo zankomo njengoba sezigenile nje ebusika uyabona nje kuyabandi ikakhulukazi endaweni ke ezimaphakathi lapha koBethlehem kanjalo nakoQwaqwa uyongena koBloemfontein ubheke uDR nokho aphindina kuze ukufana siyongena phansi lapha eStern Cape eKomani kuthi ukubanda kancane noma usondela lapha eBergville koMnambithi kungathanda nje ukubanda kulozo ndawo ngale kwaloko endaweni ezingasogwini lingathanda nje ukuthi ikhahle singubo kanye lifudumale kamnandi uyongena lapha eGeorge kanjalo nasengxenyeni ezingasenyakatho ikakhulukazi lapha koMesina sihlabele phambili siyobheka ikakhulukazi ke osukwini lakusasa ngophambo Nhlamvelanga ngivumele ngithi ke lithanda ukuphona mawungena lapha eMtshezi uyongena la koWinterton sihambe siyongena kanjalo lapha eMaritzburg lingafuthumala nje lapha kompangeni koRichards Bay lingathanda ukuthi nakhona lifuthumale siyongena koXhobo kwemzimkhulu lifuthumale kuzo zonke indawo lapha eStern Cape ubheke lapha kuGrafu siyongena lapha DR bephakathi kwala seFreyistata lithande nje ukuba phakathi koBloemfontein uyongena nako Northwest siyongena lapha eAppington lithande nje ukufuthumala liye ngokufuthumala ngamandla mawungena ke ikakhulukazi ke lapha koBuffalo West koCalvin koFredendali kuthi ukushisa kancane awubheke nje kwanyanga lapha koGugulethu ngathanda nje ukuba phakathi lithi futhumala ngamandla mawungena lapha koVusile ngivumele ngigoqe ngithi mbukeli ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.